Ngithanda ukuthi ngubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la ku Big Space. Sengiphinde ngabuya ke funa indaba ke ithinta ezediski, indaba ke nje ezenzeka lapha kumaqembu akwi-PSL. Hlala nami ngizele nazo. Ngizoqala ke lambukeli ngendaba ke ithinta iSuperSport United. Sekuvele ke lambukeli indaba ukuthi ke iSuperSport United idayiswe lapha ku businessman wase Bloemfontein ngawo ke lapha u50 million wamarandi. Lo businessman uthengele istatus sayo ke SuperSport United ukuba ke buyise eBloemfontein Celtic. Baveza ukuthi ke iCeltic iyabuya ke lapha kwi-PSL and ke manje izoba iCeltic United. Injalo ke mbukeli indaba ke lezi ezimnandi kubalandeli bayo ke Celtic. Ngidlule ke mbukeli ngiye lapha kuindaba ke ithinta zama transfer, indaba ke ithinta iKaizer Chiefs naye ke lapha ugoalkeeper wase Croatia. So kunendaba ke lambukeli ivelayo kuvela ukuthi ke ugoalkeeper walapha eCroatia uAntonia Tuta oneminyaka ewu29 ongenalo ke iqembu njengamanje oyi-free agent. Kuvela ukuthi ke ama representatives akhe am-offerishe lapha kwiKaizer Chiefs. And okunye abakuvezile labaveza ukuthi ke lo goalkeeper walapha eCroatia ebevimba ke lapha eqenjini lase Ireland and icontract yakhe yabeke its expire and wabeke seshiya and baveza ukuthi ke bekumele kuyisifiso sakhe ukuba ke ezodlala khona la eSouth Africa. And bathi ke iKaizer Chiefs ibingakaphenduli mayelana nendaba yakhe ke lo goalkeeper. And okunye abaphinde bakuveza labaveza ukuthi ke akhona amanye amaqembu lapha kwi-PSL ade ke siba offerishe yena lo goalkeeper wase Croatia. Sinjalo ke mbukeli indaba ke lezi ezivezwe isoka laduma ukuthi kamakhosi bawa-offerishe lapha ugoalkeeper wase Croatia. Ngiyophinda ke futhi mbukeli ngibuyeke namanye ama-updates. Cela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ke ulike and usubscribe. Ake ngithi ke nje danke ngiyazi bongela.